emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kuba sikwazi ukuhlangana la endaweni yaseMuday. Ukuthi sinikhumbula sisanaze eMuday. Nakho ke uma nize enkonzweni anizi nonke kanje. Indaba ningezi nonke. Ayike ningangiphenduli. Sengiyophendula ubaba uDlala. Ngisho sayinjabulo ukubona senibane ngangaka. Yabona mangifisa ukubona abantu ukuthi bangakanani kufuneka ngize ngesonto. Ngoba ngumgqibelo kuza nabanye ama branch azohlangana lapho. Manje ke kwaba nomthetho ukuthi ibranch ayivalwa. Asivakashelani ngamasonto. Manje ke sengiyabona ukuthi abantu baseMudeni bangaka. Ayazi nibaningi manje bangaka. Sekunginika umqondo ukuthi ke indlu kufanele nakhelwe yona ingakanani. Ngoba kufanele nakhelwe indlu kodwa ke bekezelani kancane umsebenzi mkhulu engibhekene nawo kuzolunga nje. Maduze siyamkhola uNkulunkulu manithandaza nje niguqa nizoyithola indleni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sibe khona la phakathi kwenu. Siyamdumisa kakhulu. Sibonge ke no carpet babudlala usinikeza wona ukuthi masiguqa singahlatshwa inkunzana. Kuyasihlaba ngelinye ilanga. Hayi siyabonga kakhulu baba, siyabonga uNkulunkulu akubusise ngocarpet wokuguqa. Sibonge nomculo esiwutholayo, umculo wekhwaya yaseMuday. Awuyazi niyacula. Ngiyabona seniney'nsizwa ezinokufakaza ubumnandi kanjani. Madoda ningahlehlele emuva. Ningahlehlele emuva madoda. uNkulunkulu nilande ukuthi uzilandele yena nina. So ke ningakhohliswa abantu. Umuntu ngeke kwenzele lutho emhlabeni. uJesu lapha kuMathewu 10:28 uthi ningabesaba abantu ababulala umzimba bengena kwenza lutho emva kwalokho mesabeni othi sebulele abeseba namandla okuphonsa esihogweni. Lokho ke engathi ningahlala enkosini nilande ezinye insizwa. Ngoba ngibona nje buka nje ukuthi bangakanani omama. Amadoda ayabaleka. So ke ninomsebenzi wokulanda ezinye insizwa nobaba beze enkonzweni. No Sunday school wacula kamnandi namavesi amahle kanjani. Siyabonga kakhulu. Anokhumbula ngikhola bonke baze bayangizwa uma nima nizocula. Mawungaphandle kwaleyanto ngeke uphume. Ku YouTube esithombeni sevideo ngeke uphume. Number 2, uma umile la ucula ungayiboni le camera ukuthi naye ayikuboni. Ngeke uvele. So ebeke abantu ukucasha ngamakhanda abanye. Mawungayiboni nje le camera umile la ucula ukuthi naye ayikuboni. Injalo nje lento. So mawuyibona naye iyakubona. Ngeke nikhohle lonto angithi. Bese njalo ke manima emva kwalesi siphambano. Hayi ukuthi ngoba sinotho. Kodwa ngimangalile ukuthi sinotho khona usibone isikhanya. Ingoba siphakathi nendawo. Sizosenze kube phakathi nendawo namagama mayivela ku video aphelele. So siphakathi nendawo mawume kuyo phambi kwaso ume phakathi nendawo. Ile inhloso yesiphambano. Enye ke ayikho. Ngaphandle kokuthi ke siyakhanya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi lezi zinto ebenzoziphawula sibonge kubo bonke ubufazi ngeke nginibale ngabanye. Hawu ngimangalile nziyema ukuthi hawu ubufakazi obunje. Uhambe nomuntu ungamazi ukuthi umuntu kanti yini le ngaphakathi kwakhe. Emnandi kangaka mase idedela sesizwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani nonke. uNkulunkulu anibusise nabadumise. Siyambonga uNkulunkulu ngane nonke kakhulu. Ngiyacela ukuthi sicule kancane bese sivula izwi lenkosi. Sisakhuluma ngabo ubungcwele. Lobe sikhuluma ngabo zonke indawo la sihamba khona. uNkulunkulu ufuna sibe ngcwele. Ngoba sekufika isikhathi sokuthi alilande ibandla. Abangekho ngcwele bazosala.
athi niyambona ukuthi uyayilandela niyazizwa insizwa uma zikhuluma la uyayilandela bese likhomba futhi ibandla ufuna baye kulona akuyiwa noma yiliphi ngakho-ke ushilo-ke la umabuya kakhulu wathi inhlanhla ukuba sentabeni ungathi ubazi ukuthi abamlandelayo bazothini bagcwalisile ukuthi kuyinhlanhla ukuba sentabeni manje-ke uma-ke wena unesikhathi sokudlala angazi uphendula uthini kumdali wakho sibonga ukuthi uNkulunkulu asinikeze ibandla eliphilayo lakhe elikhethwe nguyena nelakhiwe uyena akusilona elami ngiyacabanga ke la eMuden mhlambe nenzela ukuhlukanisa ngizwile abanye bekhuluma bethi ngikhonze ebandleni likaBabudladla Babudladla kanalo ibandla lenkosi uJesu yalithenga yalifela esiphambanweni Babudladla uyibambele nje mayimile la kumeyona uqobo lwayo so icashe ngaye kusho ukuthi ke kodwa ngiyazi phela mhlambe ngizama ukuhlukanisa vele ngathi language yala senajwayela ukuthi athi ngisebandleni angizobasha abafundisi sengishe ngasho likababa uSibanibani ngisebandleni likababa uSibanibani cha phumela nobala nje nithi nisentabeni indlu kaJehova kuyabonelela bese ke mayithi umuntu kukuphi lapho usuyasho ukuthi hayi ebandleni likaSibanibani kodwa uyazi wena awusho ukuthi elakhe ngempela wenzela ukuthi kakuzwe lo muntu okhulumayo khona phela lizokwaziwa ibandla lethu ukuthi kusentabeni indlu kaJehova kuyabonelela nibatshele nje abantu ukuthi na ku YouTube liyavela yoba nizovela nje nani ezithombeni nizibone ku YouTube liyavela ibandla asimbongeke uNkulunkulu sicule kancane ke bese siyakhuleka siyezwini lenkosi Emawushe umsebenzi yonke imihla ngisela Mangishumayele zona ezemkhona kuthi mangipheka sengilizwi igama kuthi Nkosi nangumelana Emawushe umsebenzi yonke imihla ngisela Mangishumayele zona ezemkhona kuthi mangipheka sengilizwi igama Nkosi nangumelana amagama egameni lomfelo wethu uJesu Kristu inkosi ephilayo sesithoba phambi kobuso bakho siyacela moya ongcwele usiphathele lenkonzo sinikela kuwena manje ukhulume ebandleni lakho nami ngithule ngihlale ngilalele usebenzise lo mzimba wami ukusho lokho kusenhlizweni yakho siyacela ke Nkosi thulisa imoya thulisa inhliziyo sifafaze igazi lakho phezulu kwetende nangaphakathi siyala yonke imoya inasabela siyixosha nasegcekeni ebaleni sifafaze igazi lakho ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo ibanathi ke Nkosi kule nkonzo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen amen Sivula kaMahebheru chapter 12 sifunda uverse 14 sekungokweshumi part 10 lo ufundwa izwe lodwa
kodwa intshumayelo zihlukile azifani. Mahebheru chapter 12 verse 14. Uyinkosi ephakemeyo ongeni uJesu uyinkosi ukuthi sivula amabhayibheli ngikholwa ukuthi sonke sesivulile. Angikhumbule ngibingelela obaba, omama, intombi nezinsizwa, uSunday School, umphathi wohlelo nosishayela insimbi. Ngibingelele kakhulu emndenini wakwaDladla abahola le branch yala. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo baba uDladla nomama, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Uverse 14 ke eHebrew chapter 12, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. La ngihamba khona ke ngisho ukuthi isikhiye lesi sokubona inkosi, isikhiye sinenhlangothi ezimbili, ubungcwele nokuthula. Ubungcwele nokuthula akuhlukani, ngaso sonke isikhathi kuyahambisana. Ngakho ke umuntu ongenakho ukuthula nabantu ahlezi nabo, umuntu onomuntu onegqubu nawe, mhlambe wena unalo ngoba uyakholwa, kodwa uma wazi ukuthi khona umuntu okuzondayo negqubu nawe, zama ukuthula, hlalisana phansi naye umbuzo ukuthi yini kwenze njani. Zamelani ukuthula nabo bonke nokungcweliswa ngoba ongenakho ngeke ayibone inkosi. Sibiziwe ke sonke njengoba sila, sakhethelwa ukuba ngcwele kuye ngentando yakhe ngaphambi kokusekelwa kwezwe, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Yona into esikhethelwe leyo, ukuthi lona loyo akahambe ngobungcwele. Uthi uJehova kuGenesis 17 ekhuluma noAbraham, hamba phambi kwami ungabi nacala. Ilona loyo makahambe phambi kukaNkulunkulu engenalo icala, ngoba uthi ngelinye ilanga uzowubiza umphefumulo wakhe. Sonke njengoba siphefumula nje, siphefumula umoya wakhe. Lithi izwi lenkosi wathi mayisembumbile umuntu, waphefumula umoya wakhe emakhaleni omuntu, umuntu wayeseba umphefumulo. So waphefumula umoya, umuntu waba umphefumulo ophilayo. Ngakho ke kuzohamba kuhambe awubize lo mphefumulo phambi kwakhe, abuze ukuthi uhambe kanjani emhlabeni, angazi uyophendula uthini. Hayi ngoba uyobebuza ngoba engazi, uyazi, uyasibona sonke njengamanje, kodwa ilona loyo kufanele aziphendulele, angazi ukuthi uyophendula uthini. Ngakho ke kubiza ukuthi akube lona loyo abengcwele phambi kaNkulunkulu. Sikhethelwe ubungcwele. Inkosi uJesu izolanda ibandla elingcwele. Uma ke ufuna kuba ilunga laleli bandla elizohlwithwa, ibangcwele njengoba nomhlwithi engcwele. Ngeke umhlwithi ongcwele azohlwitha abantu abangengcwele. So ke njengamanje nonke ningamalunga ebranch yase eMyudeni ephansi kwentaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Umbuzo ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngawe wena kuwedwa. Uzofika emayisethu ulanda ibandla lakhe akufice ulungile wena. Ngoba ilona loyo akazibuke yena, sikhohlwe abanye abantu. Umuntu ngeke akwenzele lutho. Umuntu isihoga kanaso. Umuntu izulu akanalo. So indaba yokusaba umuntu ayisebenzi. Indaba yokusaba umfundisi, uthi ubaba uDladla akekho ngeke angibona ke ngenza ukuthi ayisebenzi. Ngoba ubaba uDladla kanaso isihoga kanalo izulu. So asesabeni uNkulunkulu onamandla ukuthi akuphonse esihogweni. Usesabeni uNkulunkulu wasinika indodana yakhe uJesu oyindlela neqiniso, esimahamba ngaye sizongena ezulwini. Ngeke singene ezulwini ngomunye umuntu, kodwa songena ngoJesu wasifela esiphambanweni. Uma ke ufuna ukuba ilunga laleli bandla elizohlwithwa, ngoba ngeke kuhlwithwe igama lebandla, akuzuhlwithwe entabeni.
uzohlwitha yonke indawo lapho ethanda ukuhlwitha khona abaphila ngobungcwele. Kodwa kokwamanje uzikhethele phakathi kwamanye amabandla akawakhethile nawo, nathi singabakhethiwe ukuthi sibe ibandla elizoshumayela ubungcwele, lihambe ngobungcwele ukuze bande abantu azobathola entabeni. Ngoba maningi amabandla, sikhuluma iqiniso, maningi amabandla emhlabeni onke aphatha iBhayibheli elilodwa kodwa wamkhonzi ngendlela athokoza ngayo. Mawufunda baseKorinte chapter uqala chapter 10 uthi bonke abantwana bakwaIsrayeli babhabhadiswa efwini naselwandle behamba noMose, baphuza kuphuza kunye etsheni ledwaleni elalinguJesu, kodwa uNkulunkulu wayengathokozi ngabo bonke. So kamabandla maningi, kodwa mhlambe khona oyedwa noma amabili abahamba kahle. Wayesezikhethela wakheka amabandla ngomusa kaNkulunkulu, sisentabeni singelinye lawo la efuna babe baningi abantu abazokhethwa ngoba sishumayela ubungcwele. Umbuzo ukuthi uyabenza yini ubungcwele wena na? Uyabuphila yini ubungcwele? Ngoba yikho into ozilandulela ngayo. Iqiniso ke siyalikhuluma la. Ngikholwa ukuthi namanje uNkulunkulu uzosisiza futhi silikhulume ngoba sihlale silikhuluma. Nami ke ngawonke amandla uNkulunkulu angipha wona ngizama ukuliphila iqiniso ngoba kufanele ngibe isibonelo kunini. Kufanele ngibe ibhodi elikhomba eGreytown kodwa likaze liye eGreytown. Thatha abantu base eGreytown, lithethe eGreytown amakhilomitha angaka kodwa lona likwazi ngisho ukuhamba elilodwa ikilometer. So kasifuneki sibe abafundisi abakhomba ukuphila okuphakade kodwa thina kuyasihlula. Masibheka kabase Efesus 5 sibuka ukuthi uJesu lenze njani ibandla lakhe. Chapter 5 verse 26 no 27 uthi uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. uJesu uzinikelile ngenxa yebandla. Umbuzo omkhulu ke uthi thina befundisi siyazinikela ngenxa yebandla na? Ngoba nabefundisi basazophendula. La ke ekhaya lezi sinabefundisi abangapheka 600 singakhohlwa ukubacheka, mhlambe sebefikile ku1000 sengahlala ngithi bangapheka 600. Abefundisi banomsebenzi ukuthi bazidele ngenxa yebandla. Umbuzo ukuthi ke siyazidela yini ngebandla likaNkulunkulu na? Khumbula amazwi kaPaul uzenzo chapter 20 la ethi khona ubusuku nemini benginiyala ngezinyembezi. Akuyona into encane lo ukuthi umuntu akhalela abantu emini, akhalela abantu ebusuku, akhalela ibandla ngoba ezinikela enza into yenzo uJesu. Uthi ku verse 26 uKristu okungakafiki 26 uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Verse 26 ukuba lingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Njengoba sila sikhuluma izwi, uNkulunkulu uzohlambulula ibandla lakhe ukuthi uzwe lokho lapho la ushoda khona ulungise. Ngoba mawuzoba umzalwane ozwayo angenzi usenkingeni. Ngoba kuJohn chapter 12 verse 48 uthi uJesu ngeke ngisanehlulela kodwa izwi engilikhulumekini lizonahlulela. So lezi inkonzo nezinye nikuzona ziholo babudladla naye khuluma eholo moya kaNkulunkulu sizohlulelwa ngazo bazalwane. Uzothi uNkulunkulu ngathi kuwe wena ukwenzanga uthi wawukuphi inkosi na adlala isithombe babudladla emephambi kwenu. Uthi wena nganobabudladla lo nkosi athi kwakungeyena kwakuyimina. So ke sinomsebenzi onzima kabi ukuthi silizwe izisilenze ngoba izwi lizosingcwelisa, izwi lizosihlambulula ngesigezo samanzi ngoba liyizwi. Verse 27 siseku Efesus chapter 5 ukuzazimisela ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Ibandla lilindele ukuthi libe nenkazimulo. Unayo yini wena inkazimulo? Ngoba phela ibandla lakhiwa abantu. Alikho ibandla lomuntu oyedwa. Libandla siyibandla ngoba sibaningi. Unayo yini ke wena inkazimulo noma uzophazamisa inkazimulo yebandla na? Ngoba kufanele ube nenkazimulo. Ube umama odlekayo emphakathini, ungabe umama onamamuthi.
ungabi umama onephunga, umama olandelwayo amadoda. Umama waziwathi umama wakwabani uyawathanda amadoda. Ayikho-ke inkazimulo. Noma ngabe-ke awuwathanda, kodwa mawuse umama oshelwayo, kushuthi inkazimulo ayikho. Angithi umuntu ozokushela unedimoni, wena uthi unomoya ongcwele. Kwenzeka kanjani idimoni liyoshela umoya ongcwele? Ngoba kufanele lishe phela idimoni. Kusho ukuthi umoya ongcwele awunayo. So wozikala nje mawumama nje oshelwayo, ocela uxolo obaba, khona inkinga onayo. Mawuyintombazane eshelwayo, ecela uxolo abafana, khona inkinga onayo. Mawumfana oshelayo, obone intombi ungabona odadewenu, khona inkinga onayo. Mawubaba obuka abantu besifazane ubona ucabanga ukuthi uzolala nabo, khona inkinga onayo. Sisazoma-ke phambi kaNkulunkulu ngoba yena uyawenza umsebenzi wakhe. Uyalingcwelisa ibandla ngezwi, kodwa ngeke akuphoqe ukuthi ulenze. Uthi uJesu ngime eminyango ngiyangqongqotha. Ozwayo avule ngizongena ngihlale naye ngidleni. Futhi akangeni ngenkani. Kodwa wena ufuna ukuthatha isinqumo. Yikho-ke ethi-ke ngeke asehlulele, kodwa izwi alikhulume kithi lizosahlulela. Uthi-ke verse 27 ngimphinde ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenabala. Ungcwele na wena, awunalo ibala na. Khumbula omunye ugogo wayesiphathela ibandla eFosloras, usasishiya usesenkosini. Uthi ngelinye ilanga kwafika izwi esasebenza lathi kuye lo mbhedo lele kuona unebala. Sikhuluma la ngebandla elingcwele, lingenacala, lingenabala, lingenambimbi. Uthi ebusuku lasho njalo izwi, uthi wavuka wobheka umbhedo akalibona ibala, walala. Lathi izwi lo mbhedo lele kuona unebala. Ayi uthi kwazi wafika la ithandaza khona ebuza, Nkosi ibala elani na? Ngoba umbhedo okuwona uyawunaka uNkulunkulu ukuthi unjani. Mhlambe lo mbhedo okuwona wake walalisa umuntu wesilisa, noma umuntu wesilisa walalisa owesifazane, umama wekhaya engekho. Mhlambe ingane babengekho abazali, wangenisa umfana embhedeni kababa nomama, wawungcolisa. Abazi-ke bona banacala ngoba bazi, kodwa wena mawakwenza unecala phambi kaNkulunkulu. Umbhedo lala kuwona unalo inibala na. Uthi-ke mayisethandazile kwabuya impendulo yamkhumbuza ukuthi wena usasebenza, wawuthenga kahle lo mbhedo, wawukhokhela, waphelelwa umsebenzi. Osukuphelela umsebenzi awusiqedanga isikweletu. Ibala ukuthi lo mbhedo akusiwona wakho. Izinto oyisebenzisayo wazikhokhela kahle na? Izinto oyisebenzisayo uzithenga ngani ebafaneni? Abanye abantu banefurnish. Abantu befurnish bahamba bayodla umbhede noma ifurnish ethize kwadladla. Bethi besendleleni bakhumbula ukuthi hayi khona umuzi othize ake siye kuwona, befe bathi hayi nanku lo mbhede singakunika ngemali engaka. Uthenge nawo usucheap. Bafika esitolo bethi hayi sifike kuvaliwe kwadladla umbhede asuthola. Baqamba amanga bawukulandile. Ngoba udlale ngawukhokheli kanti usulapha kwakho. Izinto oyisebenzisayo awuzitholanga ngomkhoshosho. Amabhodo opheka ngawo awathola kanjani? Abantu basibomndeni ubadlisa ukudla okunjani? Ugesi la uhlala khona urojiwe yini? Asazi bazalwane sizongena enezulwini, kodwa iqiniso elithi sizongcweliswa ngezwi. Ngoba ufuna ibandla elingenambimbi, ibandla elinenkazimulo, ibandla elingenasisihla, elingenacala, ibandla elingcwele. Kungumsebenzi wakho-ke ukwenza uverse 27. Uverse 27 uthi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. Yena mayesesebenzile ngoverse 26 waletha izwi washumayela esebenzisa thina sokumsebenzi wakho uthi ube ngcwele. Makuthiwa uyalingcwelisa, ungcwelisa ngokukhuluma. Zingcweliseni nina ngoba uJehova ungcwele. Njengomholi-ke nabo bonke abaholi iNkosi uJesu Kristu enginike bona ekhaya lezwi nasentabeni, kungumsebenzi wabaholi ukwenza uverse 26 noverse 27. Thina izinikele baholi lingcwelise ibandla likaNkulunkulu.
ningaliphathi njengamakhosi phezulu kwabantu nenze njengokuthanda kwenu kodwa senza njengokuthanda kaNkulunkulu. Umelweke ukumbonga uNkulunkulu ubaba owakwenza walifanela izulu. Izulu sasingalifanele. Sasingena uNkulunkulu. uNkulunkulu wayezikhethele uAbraham. uNkulunkulu wazikhethela uJakobe. Wamshintsha igama wathi uIsrayeli. Okungukuthi wazikhethela abantwana bakwaIsrayeli njengesizwe sakhe. Kodwa kwahamba wasesidabukela nathi sasingena uNkulunkulu. Wathuma uJesu wasifela esiphambanweni ukuze nathi silifanele izulu. Ngakho ke umelo kumbonga uNkulunkulu okwenze wafanele izulu kade ungalifanele nami ngalifanela kade ngalifanele ngenxa kaJesu. Uthi ke abaseKolose chapter 1 verse 21 kuya ku 23 nani ekade ningabafokazi nezitha engqondweni ngemsebenzi yenu emibi nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa ukuba animise nibe ngcwele ningenasisihla nacala phambi kwakhe. Kusho thina ke nathi sasingabafokazi siyizitha engqondweni ngemsebenzi emibi kodwa ubuyisene nathi emzimbeni wendodana yakhe. Ubuyisene nathi ngokuthi uJesu washaywa wafelwa ngamathe wafaka umqhele wameva bambhuqa ngoba efuna ukulanda mina nawe. Siyalandeka yini? Silandekile yini? Sisindisekile yini? Ngoba khona ukuthi athi umuntu ngisindisiwe kodwa akasindisekile. Ebusuku amaphupho waphuphayo anjani? Akhona abadla izono ngamaphupho. Avuke ekseni azibonde yazi bengilele nomuntu wesifazane noma bengilele nendoda. Udla izono ngamaphupho. Thatha uJesu umfake enhlizweni, umoya ongcwele ayibuse inhliziyo yakho. Ube ngcwele phambi kobuso bakho. Nokho ke manje usebuyisene nathi emzimbeni wenyama yayo indodana yakhe ngokufa ukuba simise sibe ngcwele singena sisihla nacala phambi kwakhe. Athi verse 23 kaKolose 1 uma kambe nihlale ekholweni nisekeliwe nigqilile ningagudluzwe ethembeni levangeli enalizwayo elashunyelwa kukho konke okudaliweyo phansi kwezulu engenziwe isikhonzi salo mina Pawuli. Uhlezi yini ekholweni? Lithi ke uma kambe nihlezi ekholweni uhlezi yini ekholweni na ngoba sihambe ngokubona sihamba ngokukholwa. Uma phela sihamba ngokubona siyethembelana into esiyibonayo. Yingakho sithemba esingakuboniyo ngoba sihamba ngokukholwa. Uthi ningagudluzwe ethembeni nisekelwe nigqile. Sisekelwe ngezwi entabeni kushunyayela izwi okungelona izwi asikushumayeli. Entabeni ayikho imithetho eminingi. Imithetho yiBhayibheli ngoba iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liphefumulele. Ngakho ke nisekeliwe yini niqilile yini awugudluki yini ethembeni levangeli na ngoba siyongena ngethemba bazalwane. Usathane mayihlasela into ayishayo yithemba. Athi awunawe wakhipha izisenga ucabanga ukuthi uzongena ezulwini bese uyangabaza. Asihlaleni ethembeni uJesu wasifela esiphambanweni. Mawusuyivumile izono zakho uyathethelela. Ngaphandle mawungeza ukuzivumisisa, ngaphandle mawuzozigodla, isono siyavunywa njengokuba sinjalo. Njengokuba wasenza. Futhi uyayifuna inhloso uNkulunkulu ukuthi wayenza lento nganhlosoni. Ngoba noma ngaba uyishongo kodwa uzolahlwa ngenhloso yakho noma uzongena ezulwini ngenhloso yakho. Ungenza into enhle abantu babone wenza into enhle kanti enhlizweni uthi uyamyala lo muntu ngiyamlaya ngokwenza into enhle. Leyo nto izoba isiqalekiso kuwe ngeke ungene ezulwini. So ke uNkulunkulu ubuka inhloso uhlulela ngenhloso ukuthi wena uhloseni ngalento oyenzayo. Ngakho ke simele ukugxila ekholweni. Sihlale ethembeni levangeli esalizwayo lashunyelwa kukho konke okudaliweyo phansi kwezulu. Lishunyayelwa ivangeli kukho konke okudaliweyo. Siphansi kwetende yazi ukuthi leli tende lilalela liyofakaza ngelinye ilanga ngoba lidaliwe. Yebo ke lithungwa abantu bahlanganise kodwa basebenzisa izinto ezidalwe uNkulunkulu. Ihlahla lezi lapha emva kwetende ziyasizwa. Itoilet lelana liyezwa liyofakaza ngelinye ilanga
Cha enkonzweni yayikhona umhla 22 June kwakukhona ubani nobani. Kodwa ubani wayelibela ukuchatha. Ubani wayelibela ukwenza ukuthi efonini. Ubani wayelibela ukuzindla ecabanga inyoni zakhe. Ulahlwe ngenxa yalokho. Lweza kusuku oluvutha njengeziko uMalaki 4:1. Luvutha njengeziko luzobashisa bonke abaziqhenyayo lungabashiyela impande nakatsha. So bekukuhleke sisondele enkosini yethu Jesu. Lithi ke lishunyayeliwe ke ivangeli phezu kwakho konke okudaliweyo. Umhlabathi esime kuwona udaliwe. Mawufunda ngithi uJeremiah 22:29 mangaphazanga liyatshela umhlaba uthi awulobe. So lo mhlaba lo uyokhuluma ngelinye ilanga. Lo mhlaba lo unomlomo angazi uma yakwazi lo. Ngelinye ilanga behlasela uMose ehlane lithi iBhayibheli umhlaba wavula umlomo wabagwenya. Ukuthi umhlaba unezindlebe uyalalela. Unomlomo uyokhuluma ngelinye ilanga. Uyothini ngawe? Wenzani phansi kwalesa sihlahla ngelinye ilanga? Wenzani kuleli ahlathi? Wenzani ucashe ngaleli atshe? Ebusuku uthi awubonwa umuntu kanti inyanga nelanga inyanga nezinkanyezi ziyakubona. Indlu yakhiwe uhlezi kuyo yakhiwe ngezinto ezidalwe uNkulunkulu. Ziyaloba lezi zinto. Incwadi eyovulwa ngosuku lokwahlulelwa. Ukuthi usibanibani nosibanibani wenza ukuthi. Usibanibani nosibanibani wenza ukuthi. Nowenza okuhle. Ziyaloba lezi zinto ziyajabula sijabulela umdali wazo. Ngakho ke kufanele simbonge uNkulunkulu osenze safanela izulu. Uverse 12 wabaseFesu 1 uthi nibonge uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Sifanele isipho noma ifa labangcwele. Emhlabeni ifa lo muntu oyedwa lenkosana noma lo muntu onominate uthi indlalifa noma ke mabebhalwe bonke emndenini ke kuyiwile labo bonke. Kodwa ifa lasezulwini singena kulo ngegazi lika Jesu. Sonke siyaqualifya ukulidla ifa lasezulwini. Ngakho ke simele ukuthi simbonge uNkulunkulu Baba owasenza safanela isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Ukhululiwe emandleni obumnyama. Ubekiwe embusweni kaJesu na ngoba simele ukubekwa kulo mbuso. Abanye basikhulula basiyeke kanjalo kodwa uNkulunkulu Baba usikhulula amaqede asibeke embusweni. Bayakhululwa abantu, kukhululwa abantu beboshiwe ejele. Busiyekwa kanjalo awaziwa noma unali ikhaya noma selathutha noma uyolamba la uyakhona iqiniso lithi ukhululiwe ejele. Kodwa ubusisiwe umuntu okhululwe emphefumulweni ngoba uNkulunkulu mayekhulula ukukhulula bese kubeka embusweni wendodana yakhe. Uyakunakekela akakhulule akuyeke kanjalo. uJesu Kristu inkosi. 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 Uma ke sesikulombuso wendodana yothando lwakhe siba ngabakhululekileyo impela. Ngeke kube ngokhululekileyo impela ungekho kulombuso. uJohn chapter 8 verse 36 no 34. Ngiqale ngamabomu ngo36 ngagcina ngo34 olandelayo. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Ngakho ke sidinga ukukhululwa uJesu akekho umunye osikhulula. Ngoba mayesikhulula usikhulula sibeke embusweni wakhe. uJesu ke waphendula abaFarisi bembuza bethi thina zange sibe izigqila wathi uJesu ngiqinisile ngithi kini yilona loyo wenza isono uyisigqila sesono. Uma nime ezwini lami ningabafundi bami isibili niyakulazi iqiniso neqiniso liyakumkhulula. Uma wenza nje isono uyisigqila. Fakazile enye insizwa la ngixolele ngoba ngisabakhumbuli kahle ngizobakhumbula ngibajwayele. Yathi kunezinto eyayingazi yohlukana nazo kodwa ngalelo langa imukela uJesu yakhululeka yaba nokuthula yaba nezinto ehlukana nazo. Ngaphandle kokuhlukana nezinto ngeke ungene ezulwini. Isono sizivuma sisiyeke.
vuma isono uhlukane naso. Sho njalo iZakha 28 verse 13, ufihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokushiya isono. Awutholakali ngokusivuma kuphela. So asizivume kuphela, sizivuma bese sihlukana nazo. Lithi ke izwi lenkosi uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini lo naloyo wenza isono uyisigqila sesono. Kodwa uma nime ezwini lami ningabafundi bami isibili niyakulazi iqiniso neqiniso liyakukhuluma. Asimene ezwini lenkosi. Ulifunda kangaki iBhayibheli ngosuku? Ngihamba ulifunda uzulifunde lo babudladla ngesono. Lihlala lize lilala uthuli, mawusulithatha awuselinentuli awulazi. Uthandaza kangaki ngosuku? Uma uhlezi etafuleni kwakho udla, ungathini hlezi nengane yakho niyadla nize niqede ningakaze nikhulumisana? Suke ikhona relationship ephilayo lapho. Kwenziwa yini pho wena uthi noJesu, ngoba uthi uJesu uma uvula ngizongena ngihlale nawe ngidle nawe ningakhulumisani kushona ilanga. Ukhulume naye uvuke ekseni, usukhuluma nawe usiyolala imini yonke nje. Futhi niqabene phela nizwana. Awuthandazi nje wena imini yonke. Thandaza ngoba uvuka uthandaza uyolala. Kusho ukuthi uyakholwa. Angazi mina uhlala kanjani nomuntu ungakhulumisani. Awuzukwazi ukuzizwa lakhe ekhuluma nawe ngoba nawe ukhulumi naye. Khuluma naye ukuze akuphendule bese kutshela nezinye izinto. Uzokutshela kanjani izinto ungakhulumisani naye? Asikhulumisaneni nomdali wethu. Lo naloyo wenza isono uyisigqila sesono. Kodwa uma nime ezwini likaJesu ningabafundi bakhe isibili niyakulazi iqiniso neqiniso niyakulikhulula. uJesu Kristu inkosi. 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 Sikhuluma ke ngobungcwele. Ngeke ube ngcwele uqilazwe isono. Akuhlangana ubungcwele nesono. Ngeke ube ngcwele ungakhululiwe uJesu. Mhlawumbe ukhululwe abanye abantu. Yazi noSathane uyakhulula. Khona uzucabanga ukuthi ukhululekile. Kanti ukubeka etrapini ngoba uhlezi awuzivumile izona ukuthi mawufu ushone esigogweni. Ngeke ube ngcwele ungalazi iqiniso elikhululayo. Uthi uJesu niyakulazi iqiniso neqiniso liyakukhulula. Ngakho ke kufanele uzihluphe ngeenkonzo zasekhaya lezwi. Kufanele uzihluphe ngosuku lwangesonto uze enkonzweni uzokhonza. Ngoba iyodwa into oyifuna ufuna iqiniso. Iyodwa into oyifuna ufuna ukukhula ekulazini iqiniso. Ngoba inhloso kaNkulunkulu kuTimotheo chapter 1 uTimotheo wokuqala chapter 2 verse 4 uthi inhloso yakhe ukuthi bonke abantu basindiswe baze bafinyelele ekulazini iqiniso. Uzolazi kanjani iqiniso ungayilaleli inkonzo yasekhaya lezwi? Uzolazi kanjani iqiniso ungeze enkonzweni ngesonto? Ngoba lapho lelitholakala khona iqiniso. Uzolazi kanjani iqiniso ungalifunda iBhayibheli? Ngoba maningi amaqiniso kodwa kusiwona wonke akhululayo. Hayi maningi amaqiniso. Ngisho namanga uyazi ukuthi iqiniso like lizwakale kabi ngoba liyiqiniso. Kodwa amanga ahlala izwakala kahle ngoba yahlobiseka. Iqiniso ngeke uhlobise. Lingaba buhlungu libe limbi kodwa limile liyiqiniso. Lingezwakala kahle kodwa mali iqiniso limile liqiniso. Kodwa amanga sonke isikhathi afuna ahlotshiswe ukuze izwakale kahle. Iqiniso ke likhululayo elokuthi ume ezwini likaJesu. Awukwazi ukuma ezwini likaJesu, izwi likaJesu ungalazi. Wena ke ume kuphi na? Ikuphi la umkhona? Umume ezwini wokwazi ukuthi ume ebungcweleni. Ngoba izwi nobungcwela kuhlukana. Lithi izwi lenkosi esikhotile abase-Efesu chapter 5 verse 27 uthe uyalingcwelisa ibandla lakhe ngezwi ngesigezo samanzi verse 26. So izwi nobungcwele akuhlukani. Mawungazwani nezwi
ungazwani neBhayibheli ngeke ube ngcwele. Ngoba mhlambe nezinga lakho lobungcwele elingafikanga ebungcweleni okufuna uNkulunkulu. Khumbula ukuthi sakhethelwa ebungcweleni. Asikhethelwanga ukuzokhonza nje. Sizodumisa uNkulunkulu kuphela. Umbuzo uthi simdumisa ngobungcwele yini? Ngoba sikhethelwe ukuba ngcwele. Buyele lapha kuEfesus chapter 1 verse 4 and 5. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe kuba sibe ngcwele singabe nakusolwa phambi kwakhe. Sikhethwe izwe lingakasekelwa. Lokho kusho ukuthini lale ingekho izwe. Sisekwe likamoya njengoba esho kuJeremiah 1 verse 4 and 5. Athi uJeremiah izwi likaJehova lafika kimi lathi ngingakakubumbi ngakwazi. Ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti ezizweni. So sikhethwe ke umhlaba ungekho. Sikhethwe kwelikamoya. Ngakho ke ukukhethwa kwakho ushilo ubabudladla kwenze kuqiniseke ukukhethwa kwakho. Ngoba mawungakwenzi wena kuqiniseke ngeke kukusize. Ukwenzani ukwenza ukukhethwa kuqiniseke? Ngeke ngilinganise ngeinterview. Uma uapplyela umsebenzi mhlambe no20 bese kuno 20 baselect 10 abafuna uinterview. Ubuse uyahlala wena ungayi kuinterview. Awukwenzi ukukhethwa kwakho uqiniseke. Hamba uye kuinterview uhluleke uzamile ngoba wenze ukukhethwa kwakho kwaqiniseke. So sikhethiwe ke sonke. Umbuzo uthi uyazenza izinto ezikhombisa ukuthi ukhethiwe. Lezo zinto 1 ukuvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Number 2 ukuvuma izono zakho. Number 3 ukubhabhadiswa. Number 4 ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Angazi ke wena uyakwenza neqiniseke. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabe nakusolwa phambi kwakhe. Wasesimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye. Hayi komunye umuntu. Ngoba mawungena umntwana kuye ngeke ulidle ifa lombuso wezulu. Sifanele ukuba semndenini wasezulwini uzudlifa. Khona kumndeni omkhulu. Lapho bonke abangewona umndeni wasezulwini ba umndeni wawo bayalidla lelofa. Libhlungu liwumlilo ongadimekiyo liyisikhoko. Khetha ke ufuna ukuba umntwana wasesihogweni noma ufuna ukuba umntwana wasezulwini. Kodwa izwi lenkosi lithi wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu njengalokhu kwaba kuhle ngokwentando yakhe. Intando kaNkulunkulu le. Uyakuthanda. Igama elithi intando lisuka othandweni. Kusho ukuthi intando kaNkulunkulu ukuthi wena ukukhethile. Wakhethela ukuba ube ngcwele. Wakhethela ukuthi ube umntwana kuye ngoJesu. Ngoba uJesu phela osenza sibe abantwana. Izwi lenkosi uJohn chapter 1 verse 12 lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu laba abakholwa egameni. So usikhethile wasikhethela kuye ngothando ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa mawukholwa kuphi egameni lakhe. Usho ke abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Angithi la siqala khona sizaliwe ngegazi. Sizaliwe ngentando yendoda. Sizaliwe ngentando yabazali bethu. Kodwa manje usefuna sizalwe nguNkulunkulu asizale ngokukaMoya. Akukhathalisekile ukuthi ngokwenyama uzalwe kanjani. Mhlambe mayitshela umzali wakho uthi uyiproduct ye-rape. Kuzwakala kubhlungu kodwa ezulwini ufuna ukutshela ukuthi ukhethiwe namhlanje. Mhlambe wena uzaleke kabhlungu bazali bakho bake bazama ukukukhipha. Mhlambe ubaba wakho wakuphika kodwa ezulwini awuphikiwe uyathandwa. Yikho wakiyeka uNkulunkulu wakhula waze waba ngako wakufukamela. So ke wena uyathandwa ezulwini. Ubuza ukuthi wena uyalithanda yini izulu? Uyazenza izinto ezifuneka ezulwini. Uyahamba yini ngobungcwele? Uliphethe kanjani ithempeli likaMoya oNgcwele?
lo mzimba unikezwe kuwona ufanele kuhlala umoya ongcwele uliphethe kanjani, uligqokisa kanjani, ulembathisa kanjani, ulenzisa miphi imisebenzi na, ngoba samiselwa ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu oyinkosi yethu. Ngakho ke bonke abamamukelayo wabapha amandla kuba babe ngabantwana kuye abakholwa egameni lakhe, labo bangazalwanga ngagazi nentando yenyama nentando yendoda kodwa bazalwa uNkulunkulu. So siyadlula yikho washo kuNikodemu wathi uma ungazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu, uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu. Ngiphinde ngikubuze, wena ungumntwana yini kaNkulunkulu na? Ngiyazi kulula ukuthi athi umuntu umntwana kaNkulunkulu, kodwa imisebenzi yasho ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ukhululiwe yini esonweni? Uthi uma nime ezweni lami niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Umile yini eqinisweni na? Iqiniso lunguJesu. John chapter 14 verse 6 uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akukho noyedwa ozoya kuBaba ngaphandle kwami. So uyena yedwa indlela. Ngaphandle kwakhe ngeke singene ezulwini. Maningi abantu abanye bakholelwa ekuthena sifuna ukuthi ukholwa indodana thina sikholwa uyise. Kanti uyise uthathe wonke amandla wanike endodaneni. Yikho kuba Philip chapter 2 verse 11 sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba leli gama libhalwe ngama capital letters. Leli gama lithi ngesikhathi silibiza linika uNkulunkulu uBaba inkazimulo. So ke laba abangafuni ukunika uJesu basenkingeni ngoba ngeke bangene ezulwini kungenwa ngoJesu. So thina sihlale silibiza sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ukuze sikwazi ukungena ezulwini lizosivulela umnyango wezulu. Wena ke ungumntwana yini kaNkulunkulu uBaba na? Uma ke ungumntwana kaNkulunkulu, 1 John chapter 3 verse 9 uthi lo ozelwe uNkulunkulu akasenzi sono. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ukubuzelwa uNkulunkulu. Lo ozelwe uNkulunkulu akasenzi sono. Ngiyabuza, usufikile ezingeni lokukholwa ukuthi isono ungasenzi? Uma umuntu ekuthuka awumthuki ngenhliziyo uthi nawe ngoba usumthukile. uNkulunkulu obona inhliziyo uyasho ukuthi awamthuka usibani bani. Awumthuka umunye umuntu. Lithi iBhayibheli uma uthi silima komunye umuntu usumbulela. Bangakubabulala. Uyakhala uma ingane yakhe isikhulile, isidla insangu, isidla ama drugs, kanti ngesikhathi ikhula ifeyile esikoleni uthi uyisidom wena, uyisilima wena. Wawuyibulala. So mayisifile isiyenza izinto ezingalungile wena ucabanga ukuthi ukubulala kuphuma umphefumulo, wayibulala kwelika moya. Isiyenza lezi zinto ezenzayo nje izala izingane engake ekhaya ngoba wayibulala wayibiza ngesidomo wathi isilima. Kufanele ukuphenduka usivume isono sokuthuka ingane yakho uyizala wayibulala. Lowo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe uNkulunkulu. Imbewu kaNkulunkulu iyizwi likaNkulunkulu. Imbewu kaNkulunkulu ingumoya ongcwele. Ngesikhathi uJesu ezoze emhlabeni kwahamba ingilosi phambili uGabriel yakhuluma noMaria. Yathi uzokhulelwa uzale indodana iqamba igama lokuthi uJesu. Wathi uMaria kuzokwenzeka kanjani ngingayazi indoda na? Wayesethi uGabriel amandla ophezukonke azokwengama okuzozalwa kuzoba ngcwele ngoba umoya ongcwele ozokwengama. Uma ke sikhuluma ngolimi lwabantu, indaba wena ubiza isibongo sika baba wakho na? Ngoba imbewu kababa wakho ayibeka kuma wakho iyona estrong esebenzayo, ubizwa ngesibongo sika mama. Ubizwa ngesika mama ngoba mhlambe engashadanga umama. Kodwa ekugcineni uyasazi isibongo sakho wento wakwababa. Ngoba imbewu kababa wakho ikuwena. Lithi ke leli iBhayibheli lo ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono ngoba imbewu kaNkulunkulu engumoya ongcwele ihlala kuye. Ngeke sisenze isono uma unomoya ongcwele.
mawenza isono ngoba umoya ongcwele akekho kufanele ukwazi lokho nje nje yazi nje ngonile ngakhuluma kabi ngamphendula kabi usibanibani ngoba anginayo umoya ongcwele njonga umoya ongcwele umkhulekele uNkulunkulu uzokunika umoya ongcwele zimbili indlela zokungena kamoya ongcwele kumuntu uNkulunkulu uyamnika umoya ongcwele njengoba sifunda kwizenzo chapter 10 qala ku verse 44 wathi eshumayela uPetru bagcwaliswa ngomoya ongcwele umndeni kaKhoneliya. Number 2 uNkulunkulu uyamnika umuntu umoya ongcwele ngokuthi umpostoli noma umfundisi noma ubanike ogunyazekile akubeka izandla kungena umoya ongcwele. Kodwa umoya ongcwele unguNkulunkulu. Ngingakubeka izandla manje angangeni kuwe ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi ungcolile ngeke ahlale endaweni engcolile. So asikwazi ukumfaka ngenkani umoya ongcwele. Ngingambeka lo amthola umoya ongcwele ngimbeka olandelayo angamtholi. So indlela enhle zithandazela umcelo umoya ongcwele uNkulunkulu uzokunika. Uma esebona ukuthi ufanele ukuba nayo. Kodwa inkinga ke sekuthenini imbewu leyo kaNkulunkulu. uJesu ehamba emhlabeni wayenembewu kaNkulunkulu engumoya ongcwele ngoba wangena kuMaria ngembewu kaNkulunkulu engumoya ongcwele. Lo moya ongcwele-ke uhamba indlela ende. Esefile uJesu esiphambanweni lithi iBhayibheli wavuswa ngomoya ongcwele. Esemuka eya ezulwini engasezubuya wathathwa wanyamalala ekhushulwa ngamandla kamoya ongcwele. Nathi mase kulandwa ibandla siyohlwithwa uma sinomoya ongcwele. Ngakho kumoya ongcwele usemqoka ukhiye umoya ongcwele unguNkulunkulu. Athi u1 John chapter 5 verse 8 siyazi ukuthi lo naloyo ozelwe uNkulunkulu akoni ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina nomuba akamthinti. Ngakho ngibuzile ekuqaleni ukuthi mawunenkazimulo kaNkulunkulu kwenziwa yini ushelwe? Ishonephi inkazimulo kaNkulunkulu? Ngoba bekufanele uma esondela nje indoda kuwe ihlatshwe inkazimulo kaNkulunkulu wena ongayiboni ebona amadimoni akontrolayo bese imiyeke lo ngeke vela aqome ujike nawe uhambe kanti akusilokho isishayile inkazimulo kaNkulunkulu. So asibene inkazimulo kaNkulunkulu sesingahambi sishelwa abantu besifazane. Mahamba umiswa. Mawusesezweni ngizwe kuthiwa bathi abezwe mangeke ngayidrophe ngaze ngabuye ngaze nje ngikhulunyiswe ukuthi nginebhadi bahambe baye enyangeni bayofuna ukugezwa bafuna ukugezwa. La ke kwaKristu uma edolobheni wazobe ungasheliwe mbonga uNkulunkulu ngokusho unenkazimulo kaNkulunkulu hayi ngoba umubi kodwa ngoba unenkazimulo. Musuhamba uwelwa yibo bonke abantu njengaleli atoilet lapha phandle kodwa ngizibonanga ke impukane shothi liclean kodwa itoilet lomgodi linjani ligcwale impukane. Wozifanisa netoilet lomgodi umungu wesifazane hamba umiswa amadoda shothi uzungezwa izimpukane wena. Wozibona ukuthi uthi ngiyanuka leli phunga elithandwa izimpukane elingafunwa ezulwini. Uphenduka uthandaza ukhale uNkulunkulu Nkosi ngidle siphi isono ngamiswa indoda yangishela ubusuyephi wena kimi na? Namhlanje abesifazane sebeyayishelela akunjalo nani ke abantu besilisa aza kusukela nje umuntu wesifazane abe phansi phezulu nawe iyephi inkazimulo kaNkulunkulu iyephi? Andika madoda senkingeni nisenkingeni madoda. Abantu abaningi besilisa bagcwele emajele baboshwela ukudlwengula bengazange badlwengule ngoba babaleka nemizimba yabo njengoJoseph. Bese kuthiwa hayi ngcono vele ngimbophe ngeke amthole usibanibani nathi uyanqaba kimi ngcono ngithi ungidlwengulile. So qaphelani ke kwenze unenkazimulo kaNkulunkulu ngoba unenkazimulo ngeke uboshwe uzoboshwa uma ungena inkazimulo. Umhlaba ngendlela usuphenduke ngayo asibe nenkazimulo kaNkulunkulu sibe ningcwele phambi kwakhe ngoba ozelo uNkulunkulu akasenzi isono ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlala kuye. Siyazi ukuthi ilo naloyo 1 John chapter 5 verse 18 ozelo uNkulunkulu akoni ngokuba ozelo uNkulunkulu uyazigcina nomuba akamthinti. uSathane nje akasondeli kuwe ngoba wena unjani uzelo uNkulunkulu nembewu kaNkulunkulu iwena. Imbewu kaNkulunkulu ke iyona engcwelisa umuntu. Masithandaze.
Babongcwele babonungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi lakho usibuyisile phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele. Busisiwe oluzwayo alenze. Ngoba ushilo ezwini lakho ufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakhe indlu yayo edwaleni. Zafika ikhukhula, yafika imoya, zafika zonke izinto zizama ukuyiwisa iwange ngoba yakhe wedwaleni. Kodwa oluzwayo izwi lakho angalenzi ufaniswa nendoda yakhe indlu yayo esihlabathini. Kwafika ikhukhula, kwafika imvula yawa, lithi izwi kwaba khulu kuwa kwayo. Siyacela ke Nkosi usisize sibe ngabantu abalenza izwi. Sizwele namhlanje ukuthi uma sime ezwini lakho sokhululeka ngoba izwi lakho liyiqiniso, iqiniso liyakusikhulula. Siza abantwana bakho Nkosi bakhululwe ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Nginikela le branch kuwe yasemyudeni. Ngiyacela Nkosi uyisize, uyilekelele ekuzameni kwabo ngoba uyayazi imizamo yabo. Washo njalo kwelinye ibandla kwisambulo. Wathi ngiyayazi imizamo yenu, ngiyayazi nemisebenzi yenu. Bona Nkosi imizamo yabo basize lapho behluleka khona. Ukuba Nkosi bagcine bangenile ezulwini. Ngikhulekela umndeni wakwaDladla abahola le branch. Baba nomama baqinise, ubabiyene, ubabusise. Siyazi ziningi izimpi abahlangana nazo ngenxa yokuba ngabasifundisi bakho, kodwa bavikele Nkosi, ubagcine ulenze izwi lakho, balondoloze, balihole leli bandla baze balingenise ekhaya ezulwini. Nabaholi bonke ke basentabeni ngiyabakhulekela namhlanje, bapha amandla baqinise Nkosi kuba baqine, balimele igama lebandla lakho lasentabeni owazikhethela lona. Nabo bonke ke abefundisi abakwamanye amabandla bela ekhaya lezwi belalela lenkonzo, ngiyabakhulekela Nkosi, ngicela isibusiso sakho sihlale phezulu kwalo nalowo mfundisi ukuba lihole ibandla lakho lisezulwini, alihole ngobungcwele nangokuphelela ngoba sisazoma phambi kobuso bakho siziphendulele. Ngiyacela ke Nkosi abantwana bakho ibandla lakho ezindaweni zonke elisekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, namanye amabandla lisize Nkosi libe ngcwele ngoba uyangcwelisa ngezwi lakho, uyangcwelisa ngesigezo samanzi siyizwi kuba Nkosi babe ngcwele njengokuba wena ungcwele. Siyabonga ngakho konke osenzele khona okuhle, sikunikeza udumo, balondoloza abantwana bakho bebuyele emakhaya. Sikhulekela nemindeni yabo engakholwa, ngenelela Nkosi emakhaya kungakholwa kuwona kuba Nkosi bakhule balazi iqiniso, basindiswe, bangamelani nalabo abakholwayo kodwa baphenduke ngoba basazoziphendulela phambi kobuso bakho. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke okuhle osenzele khona, ibusise nale ndawo esikhonzela kuyo manje. Siyacela Nkosi usiphe leyo mali, sisheshe siqale sakhe ukuba usathana angalitholi ithuba. Udumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ete yakho gobindlela zimbi, ete yakho see.
Sizokhuleka ke umkhuleko wabaseRoma 10 verse 9. Bonke abathandayo bazosukuma bakhuleke. Lo mkhuleko ke awukhulekwa abangakholwa kuphela. Ukhulekwa inoma ubani uthanda ukuvula umnyango wasezulwini. Ngoba iselelesi sathi Jesu uzomkhumbula embusweni wakho. Sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi ngoba yikho inkosi engenambuso. Uma kuumuntu kuthiwa nombuso usuke yinkosi. So iselelesi savuma sathi Jesu mkhumbule embusweni wakho wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Siphila sisonke sila sibambula yini wokufa. Ukhona ophambili. Ukhona number 2 no 3. Ukhona okugcina kithina njengoba sila asimazi ukuthi ubani. Kodwa bekuyokusiza ukukhuleka kuRoma 10 verse 9 ukuze uNkulunkulu uma kuukuthi usuku lwami namhlanje olwakho namhlanje lokugcina athi namhlanje ngizoba nawe eparadise ngoba uthandazile uRoma 10 verse 9. Kumiselwa amaHebheru 9 verse 27 ukuthi abantu bafekayo emva kwalokho kwahlulela. Isono sakhe umuntu siyamfumana. Ngakho ke thatha leli thuba uthandaze kanye nami. Nami njoba ngithandaza nje angithandazisi nina kuphela. Ngiyazithandazela nami uRoma 10 verse 9. Ngoba nami angizu namathela la othini njengentethe. Ngizofa ngime phambi kaNkulunkulu. Umbuzo ke bese ngithini mina. So ke anginithandazisi ngoba ngithandazisa nina. Kodwa nami enhlizweni yami ngiyasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Athi umpostoli uPaul ngiyawutuba umzimba wami kuba ngase ngishumayeza abanye bese ngiyalahlwa. So ke kukhona ukuthi uma ushumayela uqede ube ibhodi bakhomba ezulwini abantu kanti wena uyi. Sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Tuma lakhe ifolo uyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abantu abaziqhenyayo luzobashisa lingabashela impande nagatsha. Kodwa kulabo benza ukulunga kuyophuma ilanga elinokuphilisa emaphikweni alo. Usuku olulodwa hlukene kabili. Mawufuna ukul-understand ngiyabona wasihlezi la. Basingasusa leli tende sishiso ilanga. Limshiso la lingamshiso la limshiso ngale. Loba njalo kusuku. Kuba usuku olulodwa nje khona abo bebejabula khona abayo bebesha. Lisebenziseke ithuba. Ngizocula nisukume abathandayo akekho ophoqiwe. Sivuma uJesu ukuthi uyinkosi ngokukhuleka abaseRoma 10 verse 9. Phethe yakho indlela zimbi phethe yakho Izandla sonke nisho emva kwami. Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuna. Amadimona ngiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathane. Ungilondoloze Nkosi Jesu.
ungivuse ngosuku lokugcina. uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Nginikhulekele Baba egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo noyinkosi yethu ngiyathandaza nampa abantwana bakho ngiyacela Nkosi ubangcwelise babe ngcwele usifundisa ngobungcwele kulezi insuku uthi ongenabo ubungcwele nongenakho ukuthula ngeke akubone siphambe kobuso bakho Nkosi ngcwelisa nanti ibandla ngcwelisa nampa abantwana bakho kusukela kumholi walo le branch kuze kuyofika ekugcineni sibaletha kuwena uNkulunkulu wami nomusa kuba noma yinini mosukhetha ufuna ibandla lakho kungabi bikho zosala kubona ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo qalekisa yonke imoya amadimoni amandla obumnyama abahlaselayo awanasabelo ukubona ngibafafaza ngegazi lakho Nkosi ngibagcoba amafutha kamoya ongcwele ngibembathisa inkazimulo evela ezulwini ngithi Nkosi makube ngabantwana bakho abazelwe nguwena abazobona umbuso wezulu babe izindlalifa bathola isabelo sefa labantwana bakaNkuluNkulu abangcwele sinika wena udumo siyabonga ngakho konke osenzele khona uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. amen Amen. seningahlalayo ngicabanga ukuthi angathi ngiyacabanga ngiyakhunjuzwa ukuthi ngikhulume lento ngoba ngizothi ngizoyikhuluma nobaba uDladla ngeceleni bese ngiyayikhohlwa lokuthi ke bayizwe bonke emabranchini khona basabambe endala njengala ubuhle lokho akuku sinesicelo sokuthi umnikelo wenziwe emva kwezwi kungaqalwa ngomnikelo kugcinwe ngomnikelo emva kwezwi isizathu esokuthi ngoba kwezinye indawo akakenzeke entabeni uNkulunkulu usiprotectile kodwa siyabona kwamanye amabandla ziyangena igebengu isiqoqiwe imali seziqoqelwe okwazi ukukhomba abantu ngesibhamu uzuthatha izihambe nawo so ke siyamkhola uNkulunkulu sazivikele kodwa sesithatha isinqumo sokuthi emva kwezwi inkonzo mayisizovala bese kuyanikelwa sekuzohlakazeka uma zifikile igebengu azifike ingaqoqiwe mhlawumbe ukwazile wena ukufihla yasinde yakho ngoba zilalisa phansi abantu ngesibhamu ilale phansi zinikhuthuze kodwa mayisinje seniziqoqele bafowethu seziyathatha nje zinjani ziyahamba so ke nibambe endala ke sesizama ukushintsha ukuthi angaze ngikuaddress kodwa sesenza kanjalo ngikhunjuzwe ukuthi ngiboneni kwenza kuhle ngoba na ku YouTube bayezwa nasekhaya lezwi ngifisa yonke indawo emva kwezwi bese kuyanikelwa ngesizathu esinjalo kodwa uNkulunkulu usazivikela kodwa ke phela nenkosi yethu uJesu yasho kuSathane uSathane ethi akaziphonse phansi imbeko esiqongweni bathi ungaboyilinga inkosi uNkulunkulu wakho so ke akusho lokho ukuthi asingathathi ama security precautions ngoba sithi sigade uNkulunkulu usigadile ngiyavuma kodwa nathi asikhombisi ngoba sinikwe ingqondo ngeke uhlale phansi ubizwa ukuthi hambe etoilet ngoba uthi ngilinda uNkulunkulu angitshenta ngihambe kuyochama uzoyithamehe so ke kunezinto afuna sisebenzise ingqondo yethu kuzona ngiyabonga uJesu Kristu inkosi ngibuyisela kumphathi ohlelo